Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umpostoli, sahluko sesithupha ivesi lika 7 kuze kube 15, ivesi lesikhombisa kuze kube 15. Kuleyo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, akuthi lapho nikhuleka ningashofozi njengabezizwe abacabanga belu ukuthi bangezwakala nje ngamazwi amaningi. Ngakho ke ningazifanisi nabo, ngoba uYihlo uyakwazi enikuswelayo ningakaceli kuye. Ngakho ke anokhuleka kanjena: Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Ngoba uma nithethelela abantu ukona kwabo, noYihlo wasezulwini uyakunithethelela ukona kwenu. Kepha uma ningabathetheleli abantu, noYihlo akayikunithethelela izono zenu. Thandwa zami, ngiyayithanda le ndaba. Mhlambe into engithinta kakhulu anothi uma nikhuleka ningenzisi okwabanye. Lento ibalekile. Uyabona, ngikhumbula ngisemncane. Nami ngisemncane ngangivama ukuhamba nodadewabo kama owayikhonza kwelinye ibandla. Uyabona, kulamabandla la ekushunyayelwa khona. Nami ngingazi kwenzeka kanjani. So ngelinye ilanga ngiyayibuza ukuthi mase kuthiwa angishumayele, ngoba phela laphana nombani wayishumayela, ngizokwenza njani? Ngiyakhumbula ngalolu suku engaguqa ngalo phansi eduze kombhede ngithi, Nkosi, ngicela ungisiza ukuthi mangishumayela ngenze njani. Engikukhumbulayo ekukhulekeni kwami, kwakumele ukuba ngibuyele ngengqondo kubantu engike ngabezwa ngababona beshumayela. Osibanibani mabezoshumayela bavame ukwenze nje, mabezoshumayela bavame ukubuka kanje. And so leyo nto yahlala kumina. Njengengane ngangibuka benza nami ngenza, kodwa ngokukhula empilweni khona izinto ezifikayo ezithi asikho isidingo sokwenza ngoba abanye benza. uNkulunkulu uma sikhuleka singenzisi okwabezizwe obona uma bekhuleka bafuna ukusho amazwi namagama amaningi. Mhlawumbe zimbili mina izinto engifisa ukuqala ngazo. Eyokuqala, akuve kubalekile ukwazana nabantu abakhulekayo, ngoba bayasifundisa indlela yokukhuleka, bayasifundisa indlela yokukhuluma noNkulunkulu. Lithi izwi kaNkulunkulu, abafundi babona uJesu ekhuleka, bathi, Nkosi, nathi sifundisa ukukhuleka. Abafundi babona abafundi baJohannes bekhuleka, bathi, Nkosi, uJohannes ubekhuleka nabafundi bakhe, nathi sifundisa. And into yokuqala ebalekile, kubalekile ukwazana nokuhlala nabantu abakhulekayo. Yabona, empilweni ziyayizithi izinto mase zisixaka
ebesumuza umuntu ethi intombi eyayizala uma kwakuthi mase konakele yayihuba leli culo, kwakuthi mase konakele ikhuleke ithi. Kubalekile ukuba sikwazi ukukhuleka. And so umbuzo engiyaye ngusho uthi kumina, abantwana bakho bake bakubona yini ukukhuleka? Ngoba kubalekile ukuthi abantwana bethu basizwe. Hayi ngoba nakusenzela bona, abathi mabecathama bezubaba ebakhulekela ethi Nkosi ngicela uvikela abantu bami. Nkosi usibanibani une-interview, hamba naye. Yabona abantwana bethu engani bayasizwa kwesinye isikhathi sihleba ngabo ocingweni. Yini bangasizwa sihlebo okuhle ngabo pho uNkulunkulu? Balekile kumina leyo nto. Okunye uJesu asiza kona. Asikho isidingo sokuba simemeze sisha amazwi amaningi. Isho kusenhlizweni. Ingakho umpostoli Paul wayeqinisile uma ethi uma ungazi ukuthi uzokhuleka uthini, umoya ongcwele kaNkulunkulu uzokusiza ukukhuleka. Kwesinye isikhathi asikho isidingo sokuplana uyokhuleka uthini. Vumela umoya ongcwele kaNkulunkulu uhambe nawe. Yazi khona umkhuleko ojulile, umkhuleko othi Nkosi sengifikile. Nkosi sengifikile. Umkhuleko othi Nkosi angazi ngizokwenza njani kodwa ngiyakwethemba. Nkosi angazi ngizomisa kanjani kodwa ngiyakwethemba. Nkosi ngiyaphuma manje ngiyobheka umsebenzi, angazi kuzokwenzakalani, hamba nami. Hazi lo mkhuleko wamagama amabili amathathu. Nkosi angazi kuzokwenzakalani, hamba nami. Nkosi umntanami uyagula, ngicela umsize. Kwesinye isikhathi awudinga amagama amaningi, kwesinye isikhathi uthi ngitshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi sengikhona. Nkosi ezwini lakho wena uthe. Balekile kumina leyo nkonzo yokuyokhuleka. Mhlawumbe okunye okubalekile kumina uNkulunkulu engimbona esambulela kona nokubalekile nokumele singakukhohlwa. Umkhuleko is always directed to God. Umkhuleka kuwona wami, umkhuleka kuwona wabantu. Ingakho akufunakala masikhuleka sishaya abantu. Akufunakala masikhuleka sigudla abantu. Kusuke kuyimina ngibhekane noNkulunkulu. Nkosi sengifikile. Ingakho umuntu angakhuluma noma kupha kuthandayo ngale phambi kwabantu, kodwa mase guqele uNkulunkulu lisho nje balinjalo iqiniso. Nkosi ngiyabazi ubuthakathaka bami. Nkosi ngiyazazi izono zami. Asho njalo uDavid athi isono sami siphambi kobuso bakho. Athi okubi nokulihlazo ngikwenzile, kodwa emehlweni abantu uphike wama ngentaba. Wathi ngiyazi lenikhuluma ngayo. Lelo nkonzo kumina ijulile. Inkonzo yokuqonda ukuthi umkhuleko kuyini. Thandwa zami leyo nto futhi kumina akuvibalekile ngoba kwesinye isikhathi imkhuleko siyenza njengemlolozelo. Yabona khona abantu muthi akathandaza ubaba wethu, angawusho ubaba wethu azawuqeda, angalithandaza iRusala azaliqeda, umbuzo ukuthi ubuthini. Akazi. Ayibo uyizwile udideka, ayibo ngidideke nini? Ngoba lo muntu akazi wenzani, lo muntu akaqondi, lo muntu akanasi isineke nesikhathi sokuhlala ukuthi manje sengikhuluma nezulu. Manje sengicela uNkulunkulu asondele. Manje sengizaneka phambi kophethe impilo yami yonke. Yabona kwesinye isikhathi imkhuleko esifundisiwe inamandla. Kodwa kwesinye isikhathi leyo mkhuleko iba yinto esesijwayele kakhulu. Ingakho kwesinye isikhathi ngiyayisaba mina inkonzo yokujwayela. Inkonzo yokwenzelela, inkonzo yokunganaki. Ngoba khona izinto ezibalekile
engadingi ukuthi sibuke ngokudelela, sizenze ngokudelela, kodwa siswele njalo inkonzo yokuthoba ukuthi inkosi phakama mina nciphe. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sisivikele sikhanyisele, mayisipha amandla nomusa nothando negracia likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.